izimpawu zokuthi iqembu likaMnumzane Jacob Zuma loMkhonto weSizwe alinawo amandla njengoba bekushiwo phambilini. Ukuvota kwangaphambi kokhetho kuphakamisa ukuthi iqembu le-MK lingathola u-17 percent wokuvota, okuhlanganisa amavoti alinganiselwa ezigidini ezine. Kodwa ubufakazi bobuthakathaka endleleni ehlela ngayo abalandeli bayo bubekwe obalwa ngesikhathi kunemashi edlula enkabeni yeTheku ngoLwesibili. Le mashi obekumele idonse izinkulungwane zabalandeli kodwa igcine ingahlangani kahle njengoba abanye abalandeli beyongena olwandle maphakathi. Lokhu kuhluke kakhulu emdlalweni obungempelasonto edlule e-Orlando Stadium, eSoweto lapho leli qembu ligcwalise inkundla elayisha abantu abangu-37,000 lapho kwethulwa khona umqulu wokhetho. Kodwa nakulowo mcimbi kwadingeka ukuthi leli qembu ligibele izinkulungwane zabantu abasuka KwaZulu-Natal nakwezinye izifundazwe. Ukugcwalisa inkundla, imashi yeqembu le-MK kuleli sonto iphinde yalandela umbuthano wabalandeli be-EFF abangaphezulu kuka-10,000 emgwaqweni omkhulu weTheku ngoLwesibili. Kodwa umbhikisho weqembu le-MK obubhekise kumasipala weTheku awuhlangene nokulethwa kwezidingo. Bekumayelana nesinqumo seNkantolo Yomthethosisekelo ukuthi uJacob Zuma obengafanele ukuba yilunga lePhalamende. Sebefikile eCity Hall eThekwini lapho kuzinze khona umkhandlu kamasipala. Abalandeli beqembu le-MK baphoxekile ngokuthi iMeya uMxolisi Kaunda akatholakalanga ukuze amukele imemorandamu yabo. Khona manjalo, ubuholi beqembu le-MK bumile kwelokuthi abukhathazekile ngesinqumo seNkantolo Yomthethosisekelo. Bathi empeleni sibenze bazimisela kakhulu ukuvotela uZuma. Ngokwememorandamu enikezwe iziphathimandla zikamasipala weTheku, inkantolo ingene kwezombusazwe. Isinqumo nakuba sisidumasa asizange sisithene amandla. Kunalokho, kuqinise inkolelo yethu yokuthi isimiso samanje siphoqa abantu abayishumi abangakhethwanga ukuba bazenzele abantu abayizigidi ezingu-62 izinqumo. Ezangalesi sikhathi ubusifundelwa uSinothile wakwaMaphumulo kwiNkanyezi News.